Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu ubunganje ngephuzu mbathisha iqomane. Bathi umfana empana semncane udanga bathi diabetes mdala nti cha bamsukela bayithi ingane esihlaza. Ufunza abaphathi bezwe nqamalala oyodwela ibushelezi bathi untombi zimtatha ngentshabe zithi umuhle webhuntsubhuntshu umuhle wemathisha iqomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona Mqeqeshi Wezinsizwa. Asithembe uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu. Uthi ubafoke nami ngiyaphila. Ukhuluma nensizwa la yasemnambithi awukwafela ubala uthi ubafoke ngina 20 iminyaka nginentobazane lana engizwana nayo siyazana nje siyaxoxa nayo yabo njobe ethi umfowethu nginentombazane lana engizwana nayo which means intombazane angathandani nayo lentombazane ingakaze iqabula akakaze futhi elale nayo so that's why ithi uzwana nayo which means umngane angazi ke ngikhuze leyo kuba nabangane abaningi bamantombazane ngoba phela unabo abangani wena angazi ukuthi njengoba nje uzoba umngani wayo inhloso yakho nje yasekuqaleni kwakuyini waze ngomngani vele noma wawuze ngothando wobona uthando kuyena yabona phela ubuye ukhumbule inhloso akufanele uyikhohle ngoba indaba ongena kwi friend zone uhlale nje unethezeke akusizi leyo nto kodwa uthi ubafoke nginentombazane lana engizwana nami siyazana nje siyaxoxa nayo manje umqeqeshi abangani bayo bayangitshela ukuthi iyangifuna kanti nabangani bami sebayitshela ukuthi ngoba siyafunana why singathandani and nayo iyangikhombisa lokho manje umqeqeshi lengane inendoda futhi bayathandana kakhulu manje angithembi ukuthi uma ngiyishela izoyeka umuntu wayo ngenxa yami uthi futhi manje angithembi ukuthi uma ngiyishela izoyeka umuntu wayo ngenxa yami manje ngibona ngathi uma ngishela uzophela ngisho nokuzwana manje ngenze njani mfana yethu waseyivala lapho umfowethu so lento yakho mfowethu ilula kakhulu mina bengathi kwena akuqala ucabange kuqala ukuthi okay njoba isimo sikanje mangathiwa ke lentombazane beyaphela ubudlelwane beni lokuzwana beni kuyaphela ungakwazi yini ukukumela lokho impilo ingaqhubeka yini kuwena yabo uma kuukuthi yebo impilo ingaqhubeka then bengathi ke zama gadla kuyona lentombazane ithuba leli lokuthi ugadla yabo ngobani mangathiwa iyabhimba ikhwaya vele impilo ingaqhubeka engathi akwenzaka ngalutho yabo kodwa uma ubona ukuthi hayi mangathiwa kuyabheda noma sigcina sisengasazwana leyo nto ingakuphatha kabuhlungu Nkosi yami then hayi ungazami kodwa uma ubona ukuthi hayi kungaqhubekeka gadla mfowethu yabona ke makukanje lana kusuke kufana nepenalty yabo indaba ngoba abangani bayo intombazane bakutshela bathini bathi lo muntu ugcwele ngawo so kanti nawe abangani bakho sebakwenzela izinto zabalula yabo bayitshela kahle kahle ukuthi hayi naye ugcwele ngawo so why lento ningavele nje niyenza so lento kweni ifana nepenalty ukhumbuleke as much as kuyipenalty akusho ukuthi uzoyikora kusangenzeka ushaye phezulu sangenzeka unozinto ayibambe ipenalty yakho yabo kusangenzeka izinto eziningi as much as kuyipenalty kubukeka kulula. This is the moment la ngihlezi ngitshela khona ngithi hayi uma sekukanje mfowethu into ekufanele uyenze noma ungampintshela ke khonini ngobani vele interest isibonakele kuyena ngithi uyasho ukuthi nawe uyakhombisa nabangani bakhe bakutshelile yabo ngoba sekulula ungampintshela ke khonini ngamagama kodwa ungamtshela ukuthi uyamthanda umtshele nje umgoqo bese mthatha ake sizame sibona ukuthi impilo isithatha isibekaphi ngeke ngakuthembisa izulu nomhlaba yabona kodwa ngiyakuthembisa ngithi uma ungavuma sakhe lobudlelwane bethu isinqumo leso ongeke wasola ngaso yabona njengoba ngihlezi ngithi uthi hayi wena ubusubeka kahle kodwa nje this is the chance la kufanele khona umpintshele khona ingane ngamagama ungamtsheli ukuthi uyamthanda ngoba umthatha uyamthanda there's a high chance ukuthi uzovela athi wena hayi ngisazocabanga yabo nakhona mangabe uthazizame there's a chance ukuthi hayi ngisazocabanga but akufani nokuthena nasekuthenini uvela umtshela uthi uyamthanda ngoba umbeka kwi pressure naye ukuthi hayi
athi hayi nami ngiyakuthanda bhuti yabo, of which into enzima leyo kwentombazana yabo. Kanti mangabe uthi hayi ake sizame sibone ukuthi impilo isithathe sibeka, then kulula ke nakuye umenzela izinto zibe lula ukuthi njani avume on the spot yabo, ngoba ngeke lapho azibone njengentombazana elula. Abakufani noma uzothi ngiyakuthanda, abona umuntu mabuthi ngiyakuthanda, nawe phela usumbhekile lo muntu ukuthi a responde kwena uthi hayi nami bhuti yazi nje ngikubuke ngakuthanda wara yabo, of which into enzima ukuthi ayenza le yabo. So mtshela ukuthi ake sizame sibone ukuthi impilo isithathe sibeka yabona. Ngeke ngathembisa izulu nomhlaba, kodwa ngiyathembisa ukuthi uma ungavuma lento siyenze, hayi isinqumo leso ngeke uzwasola ngaso, vele ugcwele ngawo. So kuba kukuyena ukuthi wenze njani, uyamshiya lo muntu noma wenze njani, kodwa into ekufanele uqaphela, kufanele nize nilwisane nalo mbhemu lo athandana naye yabo. Ngoba mangabe sekukanjalo ngeke ngithi mina gwema-ke izinto ezikanjalo, akufanele nje nize nibambane. Intombazana ungaboyilwela, uyahamba nje uyosha umuntu umshayela intombazana yabo, ngenxa ukuthi nje mhlawumbe uyayishela noma mhlawumbe uyayifuna noma ulale naye intombi yakho usuyagijima uyomshaya, ungabi isiqhwaga ngoba uyolimala intombazana qede kushiye futhi emva kwalokho yabo. Umuntu uma ekubhedela shiye kanjalo aqhubeke nombhedo wakhe yabo. So kusimple kanjalo, angazi ukuthi wena uzokwenza njani. So bengayijabulela i-feedback nakhona ungitshela ukuthi hayi kuhambe kanjani yabo. Ngiyathemba ke mfethu uzokwenza kufanele ukwenza. Uma kunesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo, show mfethu.